Assalamu alaikum. Yazi bafowethu mangabe sikhuluma kanje. Abanye abantu bazocabanga ukuthi mhlambe siyadelela. Abanye abantu bazocabanga ukuthi mhlawumbe asinasimilo. Kodwa nje iqiniso lithi vuka daki. Mina esikhathini esiningi ngisebenzisa nje amagama aqinile ngoba ngisuke ngifuna umuntu abone ubuserious bento engikhuluma ngayo. Ake ngibekisele kanje, kumanje kunabantu abathi thina ama-Muslims njengoba sisuke siye ukuyoyikhulula mhlambe siyochama noma siyobhosha noma siyokaka, sisebenzisa amanzi ngoba siyasha. Kusho nina ama-non-Muslim eningasama Muslim, nikhulunyiswa yini ukungazi? Nithi sisebenzisa amanzi ngoba siyasha la ngaphansi. Sishiswa ichilisi, amandiya sidlisa ichilisi, kusho nina. Namhlanje ke ngifuna ukukubeka clear. I-Islam inkolo yemibuzo nezimpendulo. Angithi nibuzile ukuthi why sisebenzisa amanzi? Ngizokutshela ke namhlanje ukuthi why sisebenzisa amanzi. Ngizokwenzela 2 typical examples. 1, uma ngabe ibhodwe aduphekile iphalishi noma irayisi, usuphakile waqeda ngithi, why ungathi mawusofuna ukupheka uthathe lelo bhodwe ulubuyisele estofini? Uthela amanzi kunjalo kunesikhokho kunjalo, ufakile ukuzana ubilise, ufake impuphu phakathi ubonde kunjalo, ungaligezi, usuke uligezelani ngoba uyazi ukuthi lingcolile. Yingakho uligeza, ufuna ukupheka ngebhodwe eli-clean. Angithi ireason yokuqala eyenza ukuthi ama-Muslim ageze ngamanzi mangabe eqeda ukukaka noma eqeda ukuchama. Ireason yokuqala leyo ngoba asifuni ukuhlala singcolile. Example number 2. Bamba amasimba noma amakaka ngezandla zakho zombili. Esakwa right nesakwa left, esokudla nesokhohlo. Bese esakwa right uyasigeza amanzi. Bese esakwa left esokhohlo usula ngephepha noma usula ngetissue. Wena akuzongitshela ukuthi siphe sizosala esinuka isandla. Yingakho ke thina ama-Muslims sigeza ngamanzi. Ngoba usolwazi, injulabuchopho, unjingalwazi, uMuhammad ukuthula kube naye, wasifundisa kwaba kanye hayi kaningi. Wathini? At-tuhuru nisful iman. Ukuhlanzeka kuyisigamu sokholo. Ukuhlanzeka kuyini? Kuyisigamu sokholo. Mawuhlala nje uhlanzekile, you've completed half of your faith. Yingakho ke thina sikwenza. Wena ongakwenzi ufundiswe ubani ukuthi wena sula ngetissue, ufundiswe ubani ukuthi wena sula nge-newspaper noma nge-telephone directory. Khona uzohlala ungcolile imini yonke ngaso sonke isikhathi. Emqondweni wakho uzitshela ukuthi uclean unukela abantu imini yonke. Qhubekani ke ningithuke seniyalazi iqiniso ukuthi kungani ama-Muslims esebenzisa amanzi uma ngabe esendlini encane yokuzikhulula. Qhubekani ke ningithuke. Ningithukela amaqiniso, ngiyabonga.